Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo Dlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngendlela akasithande ngayo wasipha usuku lwanamhlanje. Kuba siphinde sihlephulelane izwi likaNkulunkulu ngoba lingukuphila, liyaphilisa. Kanti ngeshwa lingukufa kwababhubhayo. Lingukufa ngoba bezwe ukuthi kuthiwani. Bengezwa nje bazohlulelwa ngokungezwa kwabo. Yikho ngithi liwubhubha izwi likaNkulunkulu. Siyathola vele nomphostoli uPaul washo njalo, wathi anginamahloni ngaleli vangeli ngokuba lingamandla kaNkulunkulu. Hayi nama nginamahloni. Kakhulu ngibonga ukuthi nginikwe ivangeli eliwungqo. Ngibonga ukuthi nginikwe ivangeli okuyilona lona. Ivangeli lakudala. Ivangeli lezenzo chapter 2. Ngiyambonga uNkulunkulu. Akwandele umuntu Nkosi yami ngingelutho. Ngiyesikhulu isoni kunanonke. Kodwa ngenzela umusa. Athi umpostoli Paul angibuzananga nenyama negazi. Mhla kwaba kuhle kuNkulunkulu ukuthi ayambule kimi indodana yakhe. Ngisho amazwi afanayo. Ngoba nami uyembule sengimdala. Kodwa ngibuzananga nenyama negazi. Ngawubamba lo musa ngezandla zombili. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngoba ningi abambuleliwe kodwa bawuthathanga lo musa. Abanye sekulate bayasha esihogweni manje. Ngoba bawumukelanga lo musa. Mina ngiyabonga, ngiyathobeka. Thawu Nkosi ngiyabonga, ngingelutho ngiyabonga. Ngisize ngithembeke. Ngisize ngikhuthalele ukuziveza ngisebenze sithembekile kuwe esiqondisa izwi leqiniso. Sengimdala bazalwane ukuthi ngingadlala ukukholwa, ngingadlala ngani, ngingadlala ngoqobo lwami ngizidisive mina. Kufanele ngibe ngcwele phambi kaNkulunkulu. Ngobusho njalo ukuze nani nihambe enyathelweni zami nibe ngcwele. Kufanele mangikhuluma nginiphefumulele umoya ongcwele kaNkulunkulu ukuze nani nibe ngcwele. Hayi ngiyambonga mina uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu. Kakhulu ngiyamdumisa, kuyangithobisa. Thawu Nkosi ngisize ngihlale kuwe ngingasuki. Ngihlale ngingasuki. Kuze kube usuku lokuhlengwa komphefumulo wami ngingene ekhaya ezulwini. Ngoba ilokho esikujongile ukubizwa kwaphezulu ekhaya ezulwini. Angazi wena ukuthi ujongeni. Angazi wena ukuthi uhloseni ula ekhaya lezwe. Ngoba ningi abantu bahlosa izinto eziningi ekhaya lezwe. Uhloseni wena? Hayi ngiyabuza. Noma ungeze ukungiphendula. Uze ngani? Uze ngaziphi? Yafuna ngikuxoxela isimanga. Khona beza la bethunyiwe bethi bazothatha amandla kimi. Eseconfess umuntu esehlulekile. Athi baba uNsibande bengizolanda amandla akho. Bengithunyiwe. Kuthiwa ngizokuqomba phansi. Hayi mina ngiyazazi ngi-enemy number 1 kaSathane. Akajabule njengoba nihlezi nje niletha abantu bekhula. Ayakajabule. Thukuthele kabi uswele uzongenze njani. Kodwa ngiqiniswa yilizwi. AbaseRoma chapter 8 mawuqala ku verse 29. Lithi laba abayibazi ngaphambili ubabizile. Labo ababizile ubenze bafana nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane. Labo abamisile babefane nendodana yakhe ubanikile nenkazimulo. Hayi mayinkazimulo isekimi nje. USathane uyadlala. Uyadlala. Uma lisekhona ekhaya lezwi nisangikhulekela. Hayi uSathane uyadlala. Isekhona intaba yendlu kaJehova ningikhulekela. USathane uyadlala. Nawe ngifuna ukukutshela uma ngisaphila ngisekhona ngoba ngiyakukhulekela. Hayi uSathane uyadlala. Uyadlala nje uSathane. Uyadlala. Mawuze uthi ekuthanda ukusinda ngicebe kuNkulunkulu. Uma ubona akufikeki
ngitshele mina ngizothandaza ngitshela uNkulunkulu ukuthi ngikutsheleni. Abanye uthi angibanikeze umkhuleko ka May 18 mangikunikeza okwazi ukuthi khona othema ngikunike ngawuthathe kancane. Abanye kuthiwe banike uRoma 10 verse 9 angazi uma niyanakane nginoRoma 10 verse 9 abawu2 khona ka 3 minutes khona ka 5 minutes angaze nginaka ukuthi uhlukanaphi bese bakhona wesingisi. So nginabo nje uRoma 10 vele kuthiwe mnikelo wena busuthatha kancaneke. Hayi angazi ayikulungile bazalwana siqhubeke nenkonzo. Ngiyanithanda nezo ngiyanithanda egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Nginithandela nje ukuthi ngifuna nezulwini yilokho enginithandela khona. Ngifuna niye ekhaya ezulwini yilokho nje enginithandela khona. Angifuni niyoshe esihogweni. Ngakho ke masilalelane sikwenze okusho yizwi uthi uJesu John 7:38 okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kokophoza imfula yamanzi aphilayo. Sikholwa njengokusho kombhalo ekhaya lezwi. Asihambi njengokusho komuntu. Asihambi njengokusho kwababunsibande. Asihambi njengokusho kwamamunsibande enkonzweni zangolesine. Cha, sithatha ukuthi uthi yena lithini izwi bese sithatha izwi. Sithatha ukuthi uthini uthi ubabunsibande lithini izwi bese sithatha izwi ayena ngoba kanali izulu babunsibande futhi nesihoga kanaso. So mayingenazo ke lezi zinto asikho isidingo sokwenza izinto ezisho yena kodwa sikhona isidingo sokwenza ezisho yizwi ngoba izwi lingulizwi. Ulizwi uthi uyindlela neqiniso nokuphila. John 14 verse 6 uthi akhona oyedwa ozoyakise ngaphandle. So asihambeni ngezwi bafowethu masifuna ukezulwini asikiyeke ukuhamba ngokusho komuntu silandele izwi. Umuntu okhuluma izwi asimlalele. Umuntu ositshela ukuhlakanipha kwakhe nengqondo yakhe asikhohlwe yena. Ngiyethemba niyangizwa ukuthi ngithini. Hayi mina ngiyayibongela. Ngiyacela siguqe isikhuleke siye kuNkulunkulu wethu. Babongcwele uNkulunkulu nomusa siyabonga kakhulu. Thando sithande ngalo namanje siyabonga Nkosi angazi ukuthi lungalinganiswa ngani. Lujulile lubanzi. Siyabonga ukuthi usigcinile kuze kube manje. Siyakhumbula Nkosi ngo-2022 empilo yami yayisengcupheni sekushiwo ukuthi ngiyabulawa. Hawa amasosha esinawo ekhaya lezwe akhuleka. Sabamba umkhosi namhlanje ngisaphila ngoba wena uNkulunkulu osithandayo. Ngiyazi Nkosi namanje khona abangizingelayo bayangifuna. Ngiyazi ngeke benze lutho wena ungavumeli. Ingakho nginikela uqobo lwami kuwe. Nginikela uqobo lwekhaya lezwi kuwe. Bonke abasekhaya lezwi ngibanikela kuwena. Bonke abasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa ngibanikela kuwena. Nalabo abasazongena uyabazi ngibanikela kuwena. Nalabo sebephumile ngiyakhuleka Nkosi ukuba babuye ikakhulu uma ubadalela inkazimulo yakho. Siyabonga Nkosi ngakho konke. Busise lona loyo lalele manje. Busise loyo Nkosi oletha abantu. Umbusise nobuyisa sebehambile. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu wethu muhle uyasithanda ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu wethu ulothando. Uma elothando ke kufanele nathi simthande futhi kufanele sithandaneni. Sizoya ke ezwini lenkosi kokaJohn chapter 17 verse 20 no 21. Sikhuluma ngobunye kuKristu. Angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe ukuba nabo babe kuthina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. uJesu yathanda izwe likholwe ukuthi uthunyiwe. Kodwa izwe alikholwa. Ufile esiphambanweni efelizwe. Kodwa izwe alikholwa. Ithina ngokuba munye
esizokwenza izwe likholwe. Asisukwebhana singamakholwa, asisukwebhana singabazalwane, asisukwebhana singabefundisi, asisukwebhana singabaholi emabandleni. Thola ukuthi ibandla sehlukene phakathi kabili nakathathu, abantu abezwani. Lo moya wokungezwani niwuthululela kubazalwane abanilandelayo, ngoba bazowehlisela emakhaya abo, bazozithola bexabana, bazithole behlukana phakathi, ney'ngane zazizosapota muphi umzali, kanti lento yonakala ebandleni. Ilona elixabana eqala. Ngiyanicela, ngiyancenga ngikuKristu, ake sizwaneni nje bafowethu, sizwaneni. Kuqale lapha emakhaya, kukhuphuke kuzofika phezulu kubaphathi bethu ebandleni, noma kusuka phezulu ebandleni kuze kuyofika phansi emakhaya, noma ungaqala ngakuphi. The bottom line is, let us be united in Christ. Ake sibe munye nje kuKristu. Hayi, ake sibe munye. Uzobona wena. Hayi, uzobona siligwinya izwe, sogwinya umhlaba. uSathane uzophelelwa indawo. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, simnikeza udumo. Ngiyacabanga kodwa ngizoza ukuthi uNkulunkulu uthini, ukuthi kusasa ngomgqibelo nginithumelele ubufakazi bomunye umfundisi esikhundleni senkonzo, ubufakazi bomunye umfundisi esikhundleni senkonzo, ngoba ngonga namadatha enu ngengenze inkonzo phinde ngifake lobo bufakazi ngoba bude. Ngiyafisa nibulalele, ubulalelisise, uthandaze umcele uNkulunkulu ukuthi umoya okukhulunywa ngawo laphaya ungakungeni. Uma ubhajiwe ebandleni elifana nalela kuvula amehlo ukuphuma ubaleke, lithi izwi lenkosi nini nisindile enkembeni, hambani ningabheka emuva, nikhumbule nifake iJerusalema enhlizweni zenu. Balekani ningabheka emuva. Ngakho mhlambe lobo bufakazi buzokukhipha la wena usaqubile uthi kuhlalekile. Lalela uthandazo, ilalele ngomoya inkonzo yakusasa, ebufakazi bomfundisi engizokufaka uma uNkulunkulu engivumela. Ngiyaphinde ngiyagcizelela ngokugcinwa inkosi, uma futhi ivuma ngizomfaka lo mfundisi. Kukhona ongithumelele yena, ngase-ke ngithandaza ukuba ngizwe ukuthi ngingamfaka yini. uNkulunkulu ngivumele, sekufanele sivumelane ngelanga noNkulunkulu ukuthi ngimfaka nini. Ngiyabonga, kasiqhubekeni. Hawu, seku-13 minutes. Bese ngilifundile izwi, asiye lapha yakwaba se-Efesu. Sikwaba se-Efesu 4 lapho sikhuluma khona, bese sikuverse 16 la kukhulunywa khona ngobunye bokukholwa. Mawubheka isihloko, ukwahlukana kweziphiko zikamoya nobunye bokukholwa. Khumbula sikhuluma ngobunye kuKristu. Bese sikuverse 16 othi okungayo umzimba wonke uhlanganisiwe ubambene ngokwelekelelana kwamalunga onke awo, njengokusebenza okulinganiselwe lelo nalelo lungu kukhulisa umzimba ube yisakhiwo othandweni. Umzimba uhlanganisiwe ubambene ngenxa yokwelekelelana kwamalunga. Uma engalekelelana amalunga, umzimba ukwazi ukuba munye, ukwazi ukuhlangana. Sidinga ukulekelelana. Okubuke umuntu ngezathu ezithize onqunywe ingalo, mhlawumbe ukugula wadinga ukuthi unqunywe ingalo. Kunezinto umzimba ongakwazi ukuzenza kahle ngoba ukwazi ukusebenza ngesandla esodwa nangengalo eyodwa. So sidinga ukwelekelelana. Ukwelekelelana kwamalungu onke awo, njengokusebenza okulinganiselwe lelo nalelo lungu kukhulisa umzimba ube yisakhiwo othandweni, hayi ube yisakhiwo enzondweni. Umuntu azazi, uyubone umuntu athi yazi ngangifisa ukuphila kunale mpilo engiphilayo. Khona okurongi-ke emalungeni akhe, khona okushayekayo-ke manje, usefisa ukuphuma kulo mzimba, ucabanga ukuthi kungcono ngale. Nasekukholweni sidinga ukubambisana, sidinga ukulekelelana singabazalwane, ngoba makunjalo uzosishiya uKristu. Akazwani nabantu abangemunye, akazwani nabantu abangabambene, uzophuma sishiye.
angiphathi amabandla ahlukene engabambene, uzophuma uKristu asishiye. Singqubuzane kuyelekile. Ake sibe munye bazalwane. Uhlanganiswe umzimba ngenxa kaKristu. Ubambane ngokwelekelelana kwamalungu onke njengomsebenzi olinganiselwe yilelo nalelo lungu. Ayike ngoba sesifike lapha singakayiphethi, ngifisa siyiphethe ngokuhlehlela emuva ku-chapter 4 verse 1 uthi, ngakho mina Siboshwe enkosini ngiyancenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwe nabizwa ngakho. Ngokufanele ukubizwa, ngiyakhumbula isiqubulo mangaphazamisa ngonyaka odlule uma kungewona lo waya senkonzo zabefundisi. Kodwa ke kwaba isiqubulo, itheme yenkonzo zabefundisi. Zikhona nakuwo lo nyaka ngo-October inkonzo zabefundisi. Ngo-October mangaphazami ngeviki lokuqala ku-October sinenkonzo zabefundisi. Sikhona la Richards Bay, sizobuye simemezele. Kusekhona inkonzo eziningi phakathi, khona kaJuly, nge-first week kaJuly, bese kuba khona eyomama ngoSeptember. IngoSeptember hayi ngo-August. Eyomama ngoSeptember, bese kuthi ngoJuly eyabefundisi, bese kuthi ngoDisemba eyabasha. NgoDisemba eyabasha, ama-dates nisazowathola. Ngakho ke mina Siboshwe enkosini ngiyancenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwe nabizwa ngakho, ukuze phela sisebenze ngobunye lobu sisemzimbeni kaKristu. Isandla sidaliwe sayisandla, ikhala lidaliwe layikhala ngoba linomsebenzi walo. Nathi sibiziwe asihambe njengokubizwe sibizwe ngakho. Uma umdumisi dumisa, uma uyi-intercessor inxusa. Uma ungumfundisi fundisa, uma ungumprofethi profeta, eziyikho ulanda imessage kuNkulunkulu. Noma ngabe yini oyinikeziwe yenze ngokwethembeka nangobungcwele. Verse 2, ngokuthobeka konke nobumnene, ngokubheka kade nokubekezelelana ngothando, nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Ukuthula kwenza ukuthi kube nesibopho kumoya, kube nesibopho sobunye. Abafuneka abantu ababangumsindo, abantu abaxokozelayo. Uma ubhekene nento ethize ofuna ukuyiphendula, wokuthule, ucabange, uthandaze uthi Nkosi ngiphendule ngithini, uzokutshela ngomoya wakho engcwele. Uthi uJesu singahlupheki, uthi siyothini masifika phambi kwabo abakhapheli bethu, ngoba umoya ongcwele uyositshela ngaleso sikhathi ukuthi kufanele sithini. So ke musuba umuntu ongenakho ukuthula, umuntu onomsindo, umuntu oshesha ukukhuluma, umuntu oshesha ukuthukuthele, cha, bheka phansi umoya, uthobe. Uthi verse 2, ngokuthobeka konke nobumnene nokubheka kade nokubekezelelana ngothando, nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Munye umzimba okaKristu lowo, munye umoya njengalokhu nabizelwe ethembeni linye lokubizwa kwenu. Moya umoya ongcwele, asikwazi ukuxabana, asikwazi ukuphambana. Umoya ongcwele munye, ngaphandle uma omunye engenawo umoya ongcwele uzoxabana nomunye, ngoba kushayana umoya ongcwele nemimoya. Kodwa masonke sinomoya ongcwele, umoya kaNkulunkulu, sizozwana sibambane. Uyamdinga umoya ongcwele. Kholo lingenawo umoya ongcwele lifana nenkukhu. Wokuthatha inkukhu uyinqume ikhanda bese uyidedela ingakafi, ayizukubalekela okwala hamba ishayisa, ngoba ikhanda lisekhe linamehlo. Ikholwa elingenayo umoya ongcwele lihambe linqubuleka, likhuzwa la, selenze lokhu, mzalwane kahle, mzalwane hayibo, yindaba na, akanaye umlawuli, akanaye umoya ongcwele, umoya weqiniso siholela kulo lonke iqiniso. Verse 5, yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso. Yinye inkosi bazalwane, yinye inkolo, munye umbhabhadiso, munye uNkulunkulu uyise wabo bonke, ophezu kwabo bonke, ukubo bonke, ophakathi kwabo bonke. Hey, yamuza uNkulunkulu, uNkulunkulu wethu uyise wethu sonke, uphezu kwethu sonke, ukithi sonke, uphakathi kwethu sonke.
kodwa khumbula uma ungcwele njengokuba yena ethi baningcwele ngoba mina ngicwele, akakwazi ukuhlala kumuntu ongengcwele. Athi verse 7, kepha yilona loyo yokuthini uphiwa umusa ngokwesilinganiso sesipho sikaKristu. Umusa unesilinganiso. Wathi uJesu ngelinye ilanga, oxolelo okukhulu uthanda kakhulu. Ngakho khuthalani enkonzweni uvuma izono ukuze uxolelwe kakhulu, uxolelwe zonke ukuze uthande kakhulu. Awuthande kakhulu nje ngoba wazirobha, mhla uvuma izono washo izono ezimbalwa waziyeke ezinye. Ngiyafuna ngikunika isithombe ukuthi unezono ezingakanani. Ngenze example. Zingakanani izono esinazo? Uma sona ngokukhuluma, sona ngokucabanga, sona ngokwenza ngezinto ezintathu. Sithi uhlale iminyaka ewu10, ake ngimiyeke ku4 years ngamabomu, kodwa sivuma izono from 4 years. Sithi kusukela ku10 years, iminyaka nje u10, wena uphenduke usuna 21. So u10 years ububhukude ezonweni. Ngifuna ngikubalele ukuthi unezono ezingaki. Ake sithi-ke ngamabomu wone kanye ngosuku, kodwa kungelona iqiniso lelo. Wone kanye ngosuku. So izinsuku zingaki enyakeni? Ziwu365. Kusho ukuthi ngonyaka wena unezono eziwu365. Ngithe iminyaka eyishumi ungasindisiwe. Bese sithatha u365 su times ngo10, 3650. Ngikhuluma ngezono eka10 years. Kodwa khumbula ukuthi ngitheni? Sona ngokucabanga, ukukhuluma nangokwenza. Kodwa ngamabomu sithi wone kanye ngosuku. So ngonyaka unezono eziwu365. Ngeminyaka eyishumi unezono eziwu3600. Ngiyazibuzela ke nje. Ngiyazibuzela. Usuke wazivuma izono eziwu365 wena. Kule session esasinayo nawe. Zazi ziwu3650. Zona eziwu100 nje ke ezingaphansi konyaka wodwa usuke wazivuma eziwu100 ke nje ngiyalinganisa mina. Uyabona ukuthi sinezona ezingakanani? Sidinga ukuxolelwa. Sidinga ukuthethelelwa. Ngakho thethelela ukuze uthethelelwe. Letha abantu ekhaya lezwi. Jakobe chapter 5 verse 19 and 20 lithi izwi lenkosi obuyisile isono ekudukeni kwaso. Uyosibekela inqwaba yezono. Ngempela lo 3650 uzowuqeda nini uvuma? Letha umuntu ekhaya lezwi. Umkhulume naye ahlale, umshumayeza ahlale, umcheck ukuthi usahlezi yini. Umcheck ukuthi uyalenza nizwi, uyabhuka yini avuma izono zakhe. Qhele wakho mkhulu ezolweni. Mhlawumbe uvuma izono eziwu50. Lo 3600 uzobe usuyasibekelwa ungene ezolweni. uNkulunkulu uyalimela izwi lakhe. Uphinde uphaba mpofu. Usho njalo lapha ngithi uMathewu 25 mangaphazanga. Uthi ukuhlulela kwendodana yomuntu phakathi ka24 no25. Ukuhlulela kwendodana yomuntu. Uthi uyobamisa abayingayisokhohla abayingayisokunene njengembuzi nezimvu. Athi kwabanga kwesokunene, ngenani embusweni kwaBaba nidlifa nilungiselele lona umhlaba ungakasekelwa, ngoba ngangilambile nangiphukudla, ngangomile ngangiphuzisa, ngangigula nangihambela. Bayobuza bethi wawukuphi? Athi lokho kwenze kwabancane ukwenze kumina. Akukhulunywa ngezono la, kukhulunywa ngokwenza ukulunga, ukupha umuntu olambile. Umuntu mayesesibhedlela uhambe uyombona, osejele uhambe uyombona. Mhlawumbe isihloko sakade saboshwa uwinje. Ngeke ngithi ke mina uJesu indlela neqiniso usinika indlela ezintathu ezikuye zonke zokungena ezulwini. 1, vuma izono ongeke uziqede, ithi iBhayibheli uthi akanasona ezikhohlisa neqinisa likho kuye. 2, yabela abampofu, yipha umuntu olambile. uJesu ngelanga uyothi ngene udlifa, angakubuzi ngezono, ngoba wena ngangilambile wangiphukudla, ngangomile athi uthi wena ngawukuphi inkosi? Athi kulabo kwenze kwaba. Yebona indlela emnandi kanjani ongene kodwa uyancishana wena. Bese siyahleba nje. Uncishanelani kangaka? Uncishanelani? Ucabanga uzongena kanjani ezulwini? Yoncisha uzincishe ngisho uJesu.
ngakho sokhohle uthini? Dedani kimi nina benzi bokubi, ngokuba ngangilambile ningiphanga ukudla, ngangomile ningiphuzisanga, ngangigula ningivakashelanga, ngisetolongweni ningihambelanga. Uyayibona lento? uJesu isimangaliso usinika indlela yokunaka abantu, yokuthanda abantu, yokwenzela abantu okuhle bese singene ezulwini. Eyesithathu ikuyo indlela neqiniso uye. Uthi Jakobe 5:19 and 20 sengoshilo, ubuyisa isoni ekudukeni kwaso, uyosindisa umphefumulo wakhe kusitshekelwe inqwaba yezono. Hawu bazalwane, lethana abantu ekhaya lezwi, kusitshekelwe izono zakho. Yipha abantu, yiba nesihe, upha abantu abampofu ukwazi ukungena ezulwini. Vuma izono zakho. Awukodwa bakithi, ngiyabona ukuthi ngiyanithanda, nginitshela iqala ngathi ngiyanithanda, nginitshela konke okushiwo yizwi okuzokungenisa ezulwini. Asiguqe, sikhuleke, simbonge uNkulunkulu wethu. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ukhulumile ngomoya wakho ingcwele, ngoba uyasithanda, ufuna ukubhubhe noyedwa, kodwa kuba bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Siyabonga nangalesi sikhathi, nangalomzuzu, ngiyacela Nkosi, bonke ubabusisa abalalele, balamukele izwi lakho. Nkosi, yazazi inkinga zabantwana bakho ekhaya lezwi, yazazi inkinga zabantwana bakho entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Nalabo Nkosi abangekho kula mabandla, abakwamanye amabandla, uyabazi uNkulunkulu wethu. Ngiyacela, ngiyakhuleka, iba nomusa, ube nesihe. Sicela kuwe uNkulunkulu Baba Jehova Sebawothi, ngoba ushilo uJesu kuJohane 6:44 wathi akekho ongeza kimi engadonsiwe uBaba. Ngiyakhuleka uNkulunkulu nomusa, badonsele endodaneni yakho, ithi yona izobalondoloza, izibavuse ngomhla wokuphela. Udumo lonke lungo lwakho, siyabonga. Singayaphi Nkosi masuka kuwena, ngoba bonke amazwi okuphila akuwe. Baphilisa abagulayo, ngiyabakhulekela. Ngibiza igama elinamandla phezu kwabo, ngiyalimoya amadimoni ngithumele esihogweni, noBelzebuli uqobo, ngithi Sathana unasabela, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu, siyambonga kakhulu bangcwele. uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu anigcine, anilondoloze, babonise bandi bavalelisa, uthi uJesu Kristu inkosi.